Nangu zimdola. Uyakhuluma elathethwa ngenhlanhla, bathi ubebadubula ngenhlanhla, kwajikela enye iphoyisa lalikhona laba ufakazi we-state, lasho ukuthi bambulale kanjani, bahamba bawusicingaphi isibhamu, bamphathisa, bathe bebadubula. Ngoba kuthiwa khona okukhulumela amaphoyisa, ufunda istatement esibhalwe yiwona amaphoyisa, kodwa akekho ufakazi osalayo asho ukuthi ngampela ngempela kuba nje, kuba nje ukuthi amaphoyisa aseshilo, sekuphelile, umphakathi uzokwazi ukuthi nje babulele nje izigebengu ebeyibadubula. Kodwa ubufakazi balokho abekho la ukuze bayikhulumele ukuthi besidutshulwa kanje, kwase kuba nje. Umbuzo wami uthi, aphenywa nini? IPD ikhona, kubuya nini kuziwe emsakazweni kuthiwa i-IPD iphenyile, yathola ukuthi lamaphoyisa lawa enze kanje kanje, enze kahle, kubonakala cha, hayi, bulele ngempela ke, bekuzigebengu noma basukelwe. Baboshwa nini ngamacala abawenzayo bona? Ubugebengu obuhleliwe, lokho okukhulunywa ngawo, obushanelwayo, uma benziwa amaphoyisa, buseshwa nini? Kukhulunywa nini ngabo obusuke benzile? Yindaba igebengu njalo kufanele zidutshulwe-ke, zibulawe, zinganikezwa ithuba lokuthi ziyiphendulele? Kwenzeka kanjani lokhu? Mina ngibuhlungu ngoba lolu daba lolu liyangithinta, ngoba mina nginabafowethu abahlanu abaphansi emhlabathini, abaphoyisa athi ayebadubula, kodwa kunamuntu ophenyayo. Mesenzile nje amaphoyisa adubula, kusuke sekwanele. Kukhulunywa nini iNingizimu Afrika? Ngikhuluma ngesikhamuzi saseNingizimu Afrika, ukuthi kukhulunywa nini ngokuthi kuphenywe ngokusemthethweni ukuthi ngampela, ngoba kuthiwa uma kuthiwa uyamaniswa, akushiwo ukuthi uyenzile. Usuyenzile into, yeah. Usuyenzile into, akushiwo ukuthi usuyenzile, uyamaniswa. Kuqoqwa nini ufakazi ukuthi icala seliphelile? Njengoba bebeyamaniswa nje, sebebulewe, sekuphelile, ngeke kusaphinda kuphenywe lutho. Sekushanyeliwe, yeah. Sekushaneliwe. Banikezwa nini ithuba abantu? Unikezwa nini umphakathi? Le mndeni esuke ifelwe zihlobo zawo, ngiyayikhalisa nale okuthiwa bayamaniswa nokuthi bayayibulala. Ngisho ukuthi kuhle ukuthi bayabulala, kodwa akufanele ukuthi kube okubonakala amaphoyisa NIU, Sifiso, ayasatshwa, ayaziwa. Ngeke mina kaBhawume engena la e-studio, uqhamuke wena wadubula. Ngeke, ngeke, ngiyafakaza ngami nangegazi lami, ngeke uwadubule, ngoba ayasatshiswa futhi ayasatshwa futhi ayaziwa. Ngibuzela umphakathi nje waseNingizimu Afrika ukuthi lawo lezi ngane ezibulawayo ekuthiwa ziyamaniswa njalo njalo, kwenzeke kuze kube igaba eziningi kuthiwa ziyamaniswa, zikhulunyelwa nini zona? I-IPD ikhulumela nini? Ngibuza lokho nje kuphela. Hey, sithemba ukuthi abantu ekumele ngabe balalele ngalesi sikhathi balalele ngempela, kanti futhi bazokwazi ukuthi basisize ngey'mpendulo, noma mhlawumbe bafike nabo bayikhulumele ey'ndleleni, ngicabanga ngelinye ilanga. Izona, yeah, ezizoba right ukuthi kukhulunywe udaba olufana nalo lo. Into esolisayo, Sifisa, ukuthi banesizathu esisodwa njalo mabedubula abantu, bababulala, banesizathu esisodwa njalo bebebadubula. Yeah, self defense. Badutshulwelani bona njalo nje? Njalo nje bayadutshula, bafika abantu beyihlalele endlini, bebadubula njalo njalo njalo. Abantu bebebadubula ngobani? Asizona iy'ngane siyiNingizimu Afrika, siyabona ukuthi i-instruction ikhona ekhishiwe ukuthi akubulawa abantu, kugcine kufa nabantu abangenacala.